Sanibonani, balingani, mabhungu namatshitshi. Igama lami nginguSpooky N isiZulu. Isifundo sethu sanamhlanje simayelana nemibuzo. Kuyabonakala ukuthi othisha bethu bayafundisa. Cha, siyafundisa madoda. Nabafundi bayafunda. Kodwa ke imibuzo eshayayo asiyazi ukuthi ime kanjani ngoka caps. Ngakho ke sizokwenza imibuzo emfushane. Kodwa ke sizoyihlukanisa phakathi. Namhlanje sizokwenza imibuzo emfushane enkondlweni, esithombeni esitholakala ephepheni lokuqala esingumbuzo 1.2. Uyasibona ngithi leso sithombe leso esihambisana nesivivinyo sokuqondisisa. Senze imibuzo ehambisana nesikhangisi, ikhathuni kanye nombuzo osephepheni lokuqala osegcineni umbuzo 5. Ngoba le mibuzo inamamaki ayi10. Yingakho nje sifuna ukuthi namhlanje senze yona. Cabanga nje yonke imibuzo enamamaki ayi10. Yileyo ke esiyenzayo namhlanje. Ake siboneke ukuthi ihlelwa kanjani le mibuzo. Iyi10 ngithi le mibuzo. Nkosi yami. Le mibuzo iyisihlanu. Iba yisihlanu noma ibe yisithupha. Iba yisihlanu noma ibe yisithupha. Ngisengakaze ngayibona iyisikhombisa. Ngani ngoba amamaki ayi10, angu10 amamaki ayi10. Ake siboneke ukuthi le mibuzo ima kanjani. Umbuzo wokuqala nowesibili. Ake sithi enkondlweni umbuzo omfushane. Wokuqala nowesibili. Ake sithi icartoon, isikhangisi, umbuzo 5 ephepheni lokuqala, umbuzo 1.2. Leyo mbuzo leyo owokuqala nowesibili kungaba u1.1, kungaba u1.1, kungaba u1.2. Isezingeni elilodwa. Le mbuzo emibili le isezingeni elilodwa. Sithi yizinga eliphansi. Ngoba le mbuzo yenzelwe wonke umfundi okhona. Wonke umfundi. Kungawa umfundi ogaqa ngamadolo. Kungawa umfundi osendimeni. Kungawa umfundi ohlakaniphe kakhulu. Le mbuzo yomibili yenzelwe bonke abafundi, yenzelwe wonke umfundi. Isezingeni eliphansi. Angigcizelele kuleyo ndawo. Bese kuba nombuzo 1.3. Ningathi ngiyanithuka Nkosi yami. 1.3. Angithi 1.3. Ningathi ngiyanithuka bakithi. Ngenzela ukuthi sibone ukuthi sikhuluma ngani. Ngcono ngenze kanje ngithi ngoba uma ngithi kuba ngazuthi inhlamba. Umbuzo ka1.3 angibambe lapho. Nombuzo ka1.4 usezingeni elifanayo. Usezingeni eliphakathi nendawo noma usezingeni elibuza imibuzo ephakathi nendawo. U1.3 no1.4. Bese kuthi umbuzo wokugcina esingathi u1.5. Phela kungenzeka ukuthi u2.5, kungenzeka ukuthi u3.5, kungenzeka ukuthi u4.5, kungenzeka ukuthi u5.5. Akunankinga. Wena uyasiyeza ukuthi sikhuluma ngani. Umbuzo wokugcina sekuzoya ukuthi iliphi iphepha, sekuzoya ukuthi umbuzo wesingaki. Lo mbuzo lo umbuzo olukhuni. Kezwakala angithi umbuzo olukhuni lo mbuzo lo. Ake siboneke.
Uma ngabe sithi imibuzo isezingeni eliphansi, sichaza ukuthini? Sichaza ukuthi izimpendulo zisesiqeshini, umfundi makaye khona, uthisha mangabe sethi umbuzo akaqaphele ukuthi lezo zimpendulo lezo zisesiqeshini. Yingakho sithi izinga liphansi. Uma ngabe kuwumbuzo wesithathu nowesine, umbuzo ophakathi nendawo, imibuzo esezingeni eliphakathi nendawo, sichaza ukuthini? Sichaza ukuthi lembuzo le isidinga ukuthi umfundi akhombise ukuthi yena uyacabanga, ngoba izimpendulo zakhona azisekho esiqeshini. Kodwa ke manje kudingeka ukuthi uma aphendule akhombise noma anganhlanhlathi, akhombise ukuthi uyayiqonda lento abuzwa ngayo, angathi ebuzwa ngomdlalo wentenesha ubese umfundi esuke lapho aphendule ngani, aphendule ngendlu eshayo. Umbuzo olukhuni okungumbuzo wokugcina osezingeni eliphezulu. Lana ke kufanele ukuthi umfundi akhumbule ukuthi kufanele enze njani, kufanele ahlaziye, ahlolisise, kufanele aphinde ancome. Ake okwamanje sishiye lapho, sizothi masifika kuleyo mbuzo leyo bese ngiyachaza kabanzi, ngenzela ukuthi nami ngingaphumi phela kulento engifuna ukuthi siyixoxe njengamanje. Ake siboneke lembuzo le emibili yokuqala, phela kuchaza ukuthini lokho? Kuchaza ukuthi lembuzo emibili yokuqala nayo ihlukile. Sisho ngani ukuthi ihlukile? Sisho ngoba sithi imibuzo esobala, elula, kunemibuzo elula, bese kuba nemibuzo edinga ukuthi kuhlelwe kabusha. Kunemibuzo elula nemibuzo edinga ukuthi kuhlelwe kabusha. Imibuzo elula iyisithupha, imibuzo edinga ukuhlelwa kabusha 4. Ake bazokubuza owodwa. Kule mbuzo emine yesibili bazokubuza umbuzo owodwa. Uyayizwa lento leyo? Kunembuzo esezingeni elimaphakathi, leyo mbuzo leyo iyisikhombisa, bazokhetha emibili yayo. Uyayizwa lento leyo? La sizothi mase sesifike khona ngichazele ukuthi lembuzo yokugcina imi kanjani. Nginesizathu salokho. Ake siqaleke ngalembuzo elula, kodwa sibe sithi isobala, kodwa ibe lula, isithupha. Uzobuzwa ukuthi shono. Sekuya ngokuthi kubuzwa ini. Shono. Uzobuzwa ukuthiwe gagula, kuthiwe nikeza, kuthiwe yisho, kuthiwe caphuna, kuthiwe tomula. Sekuya ngokuthi kubuzwa ini. Mhlawumbe kuthiwe tomula isifenqo, noma tomula isimo sokukhuluma esitholakala emgqeni wokuqala. Usuyasitomula ke. Noma kungathiwa gagula, ake sibone mhlambe enkondlweni, gagula ukuxhumana okutholakala emgqeni wokuqala nowesibili. Ilawo magama azosetshenziswa. Ake siboneke ngoba sisakhuluma ngombuzo wokuqala olula. Sithe kunemibuzo eyisithupha.
Umbuzo wesibili olandela lapho kungathiwa manje nikeza isizathu noma amaphuzu noma iqiniso noma umbono. Lalela mfundi, kungathiwa shono isizathu, amaphuzu, iqiniso, umbono. Manje la ake ngiyibeke ngesingisi izozwakala kahle. The emphasis is not on the word nikeza, not on the word gagula, not on the word shono, kapuna, tomul, but the emphasis is on amaphuzu, isizathu, umbono, iqiniso. Yayizwa lento esishoyo. Ngakho ke umbuzo wesibili kule mbuzo eyisithupha sesiwushilo. Ungathi nikeza isizathu, amaphuzu noma umbono noma iqiniso. Umbuzo wesithathu ungathi imbangela noma umthelela. Nakhona bangathi nikeza. Kodwa ke noma bathi nikeza noma bathi caphuna noma ngabe bathini kodwa manje okubalulekile ilamagama athi imbangela noma umthelela. Ngesiboneke okulandela lapho baphinde manje kwesibili baphinda umbuzo othi amaphuzu, isizathu, iqiniso nombono. Asazi ukuthi bakuphindeleni lokho, kodwa ke baphindile ke futhi njengenombolo yesine. Umbuzo wesine okuwumbuzo olula. Bangawubuza ube seqaleni umbuzo okanjalo. Ngesibona umbuzo wesihlanu kodwa okuwumbuzo olula. Kungathiwani? Kungathiwa chaza. Chaza umoya, chaza indikimba, chaza uhlobo lomlandi, chaza kusekuya ngokuthi ubuzwa ini, chaza isiqubulo uma ngabe kuyisilophuzane, uma ngabe kuyisikhangisi, chaza uteku uma ngabe kuyikhathuni. Kunganoma yini, okubalulekile yileli gama elithi chaza. Umbuzo olula wokugcina ungathi yamanisa. Ukuyamanisa uqhathanisa. Uqhathanisa izinto ezifanayo noqhathanisa izinto ezingefani. Umbuzo loyo wokuqala osezingeni eliphansi okuwumbuzo olula kodwa ke manje otholakala ukuthi unembuzo eyisithupha. Ake sithatheke manje umbuzo wesibili esithene eqaleni esithe lo mbuzo unemibuzo emine kodwa bazokhetha owodwa wawo. Umbuzo wokuqala ungathiwa finqa. Finqa ngamaphuzu amathathu, finqa ngamaphuzu amabili. Umbuzo olandela lapho ungathiwa hlanganisa ndawonye okufanayo. Umbuzo olandela lapho ungathiwa nikeza okungumehluko. Umbuzo olandela lapho ungathiwa chaza kafushane. Yonke lembuzo uma siyibheka iyishumi. Yingakho besithi uma sifunda ngale sifunda ini? Sifunda umbhalo wobuciko othi ubhuku lwamanqe. Sithi thisha zejwayeze ukubuza imibuzo eyishumi. Ngani? Ngoba besisho lolu hlobo lwemibuzo, imibuzo esezingeni eliphansi. Kodwa ke manje besiyibuza kuphi? Kodwa ke manje besiyibuza emidlalweni.
Kodwa manje asikhulumi ngomdlalo, sikhuluma ngenkondlo, sikhuluma ngesikhangisi, sikhuluma ngekhathuni, sikhuluma ngombuzo wokugcina ephepheni lokuqala umbuzo ka5, sikhuluma ngombuzo ka1.2 ephepheni lokuqala okungumbuzo wesithombe ohambisana nesivivinyo sokuqondisisa. Sithi umbuzo wesibili lembuzo mine, kodwa ke manje ukhetha owodwa walembuzo emine. Kufinqa kunikeza okungumehluko, ukuhlanganisa ndawonye okufanayo kanye nokuchaza kafushane. Umbuzo wesithathu nowesine usezingeni elilodwa elimaphakathi nendawo. Le mibuzo isikhombisa, uthisha ukhetha emibili yayo. Ake siyiboneke ukuthi imi kanjani. Chaza, ungachaza umfanekiso womqondo, ungachaza indikimba, ungachaza ithoni, ungachaza nanoma yini, sekuzoya ngokuthi lo mbuzo mayelana nani. Ungachaza uteku, i-cartoon phela leyo. Ungachaza isiqubulo, isikhangisi ke leso. Ungachaza nanoma yini. Sokuzoya ngokuthi kubuzwa ini. Okwesibili, ungaqhathanisa. Uqhathanisa shilo ngenhla, sathi kubuzwe uyamanisa. Ungaqhathanisa izinto ezimbili ezingafani noma ezifanayo. Uyafana futhi nalombuzo othi nikeza okungumehluko noma othi hlanganisa ndawonye okufanayo. Okwesithathu, uyawubona lo mbuzo esike sakhuluma ngawo phambilini othi ngabe umbhali, ngabe imbongi ihloseni, ngabe umkhangisi uhloseni, okhuluma ngenhloso. Ilo mbuzo lowo ke owesithathu. Umbuzo wesine ungathinta imbangela, ungathinta umthelela. Umbuzo wesihlanu ungathi ngabe isingathekiso, ngabe ihaba, ngabe isimo sokukhuluma. Bangenza kanjalo. Esitholakala emgqeni othi, uyawubona lo mbuzo lo lungileke. Umbuzo wesithupha, kule mbuzo eyisikhombisa eyenza umbuzo isenzo somlingiswa noma isenzo esithize simveza kanjani umuntu othize. Bangakubuza nalokho. Seyisikhombisa ke le mibuzo. Imbuzo ephakathi nendawo. Okumbuzo ka3 no4. Siyathemba uzohlomula, usale kahle.